Usisi lo. Ucela isithembu. Ya usisi ube wakhala ngokuthi angazi ke kuba ubani oqamba amanga phansi kwakho naye. Because yena uthi satisfy. Wena wathi yamsatisfy. Wathi yena awumniki imali. Wena wathi yamniki imali. So angazi kuba ubani ke engabuqamba amanga kodwa akusinda bayamleyo. Usisi ubengathanda ukuthi abe nesithembu. Manje wefoka cecela ukubuza wayekuzaphi ukuthi umuntu wesifazane lo ngoba umbona isifazane nje emuhle kanje engilosi ukuthi acele yena isithembu kwindoda. Ubuza nje wefoka amagayi ngoba even emandulo impela akaze kwenzeka lokho. Even obaba bethu abamdala nokhokhokazi akaze kwenzeka. Angazi lokho nenothuni kuthathela abantu leni. Inkinga ke ukuthi asisahlale emandulo. Unyaka manje u2020 abantu besifazane banamalungelo and if usisi ezizwa engathi awumsatisfy lisavuka nje mfo njengoba dingisasho if usisi efila engathi awumsatisfy unalo ilungelo lokuthi abheke ama options akhe so unawo ke ama option ukuthi uyinqabe yonke lento uvume ukuba uboyfriend in law and angivele angihambi ngedwa nje unalo lekuthuba lokumbona uboyfriend in law wakho mfethu ngoba ulikhona mina naye siphuma kude kabi wangithatha le emakhaya efike from umsebenzi wangithanda wakubeka la ngoba singela enkulu angikwazi ukumluza kabi yami ngiyamthanda impela my darling hayi ngiyabuza impela uyakhala ngiyakuthanda impela my darling hayi ngiyavuma impela hayi ngiyavuma Thembi leso hayi nami ngiyakuthanda okay hayi ngiyavuma impela nje impela hayi siyayenza sonke yazi lento guys njengoba bese ngishilo kuba angihambi ngedwa ukhona nje umfethu akazi mangakwazi ukumletha nikwazi ukuxoxisana mhlawumbe ukwazi ukuba nesivumelwano kuba uyavuma or awuvumi na hayi ungamletha impela hayi ke nayo ke hey uzophambana la wena hlala la yini uyakusinda ebenginohlala ku uyakusinda kodwa nabe ngakusinda mfowethu njengoba bekade sengishilo kuba angihambi ngedwa nangu ke umnumzane engikhamba naye mnumzane ecela uzazise sanibona nibafowethu yebo nsizwa yebo uyena ke lokushaya babandle Umvelase uye lo wodla intombi yakho mama wezingane zakho shothi impela manje uba igama lakho Umvelase mbhuti Umvelase ubusane kwaMthembu kanti ufunda kuphi high school shothi bengifunda lapha engangalela engangalela yebo hawu ngiyakwazi wena mfethu angiboni hayi mfowethu yimi uletha angiboni hawu sengiyakubona ke manje mfowethu sengiyakubona okhumudla lapha amamebuli lapha nako after class bafo ekhuma sibangintombi bafo ebese ingane kodwa ngane saqede ngane wami bafo uyingozi lapha esikoleni wena bafo hayi bekushisa bafu yangazi ushanga umuthi phela ngiyakwazi ushanga umuthi kodwa wathi bani inyanga yakho unqum bani unqumba ziyaphalaza kumziyaphalaza uxolo nje ukuningena nje ukuniphazamisa bengingathanda ukuba sinake the task at hand umfowethu ngimgcina esazazisa so angazi noma ba uyavuma hawu kabem ngiyavuma impela yabona ngikabinge le ngiyayazi from dala emandulo dala sisihle ingane nayo so esikole kabem hayi ngiyavuma ayikhuleka wethu kabem owethu umuntu hayi wethu impela kabem hayi wena ungahamba impela wena asekudinga manje so ngahamba impela ayi okay babukeli imina wisiphelele ecele hayi sengiphuma nje sengithi yonke into ihambe kahle njengoba ubona indlela abathokoza ngayo so babukeli next week same time same place Wednesday Mzansi Magic umna kwethu
Ngijabulile impela ukusebenzisana nobafo ngijabulile. Sisuka kude nobafo bezidla vele ingane. Kodwa bengingazi ukuba namhlanje ngiyosebenza naye ubafo. Bengingazi ukuthi baba Fulethu kodwa ke hayi so sebenza kahle naye. Yeah. Hayi ngijabulile impela.